Uthi ngiyotshele mina. Bangakanani qala ikhomba the 3600. Sathi ngisho abantu i8. Hey, kumixile. Okay, nangu Amphilisi uzoshare ilokhuzana. I-polygamist. Your thoughts. I-polygamist. Yo guys, leya show iyafundisa. Ifundisa abantu besifazane, ifundisa nabantu besilisa. Khona into ebekade yenziwa uJonas lapha ya. Ayisobisha abantu besifazane asebekhulile. Bayinake leyanto ukuthi amadoda nje akazwani neargument, akazwani nesicefe. Ayayithanda ipeace. uJonas into abayenza ebimxosha kakhulu. Noma ningathi nguJoyce. Noma bangenzani, I don't have a problem mina. uJonas into mhlambe abantu besifazane bebefune bayinotice lapha kuyena ukuthi uma nje uzombangela umsindo hayi bandla shame noma ngabe busulungise ini kanjani beve lapho mahambe. Okusho ukuthi amakhaya enu wenzeni abe warm abe right. Noma ngabe uzoba nayo argument noma nizophikisana kodwa ube nendlela ozokhuluma ngayo kahle nomyeni wakho. Futhi umyeni wakho ke usukumazi. Nalento yokwenza esengathi anibaza abayeni, engathi asibaza abayeni bethu sibe sibazi. Ubabeke uyabathanda abantu besifazane. Ngahlangana naye vele bathanda yini ezomshintsha manje ngoba nakho usewashada mina. Yabo into ezikanjalo nje. Kodwa ibhekeni le yokuthi uJonas into ade efuna bekade kuyipeace. Then ebantwini besilisa babheke ukuthi yini eyenze uJonas agcine sefa. uJonas ubengaphila nje, aphile nje kahle isikhathi eside. Kodwa uJonas wasebamba kakhulu unkosikazi wakhe uMamezala, uJay uMamezala yabo. Niyalazi ke igama. LaMamezala wami. Bembamba kakhulu. Noma akafuni ukuthi abahlukane. Akafuni uJonas ukuthi ayeke indlela zakhe kuze bakwazi ukuqhubeka benomamezala. So uyamcindezela ufuna ahlale kuyena noma esebona ukuthi no. So umamezala uJoyce wayeseyakhathala kulokhu phela indoda ngifuna ukuhamba lana ngifuna ukushiya awufuni uthi sofa silahlane awufuni ukushintsha and phela uJoyce bengakathanda ukufa ke yena so bengeke ke badla afa. Ingakho ke we-end up kuba uJoyce omtrephayo and mind you wamtrepha ngento ayithandayo, meaning into oyithanda over uyigade ingabe yona futhi kubulalayo. Yes. Ngikhuluma nawe. Vela phela umbonile uJonas eshiya ama-mention akhe lezazindlu zakhe phezulu ezinkulu. Wanqamelo eya lapha ko yinde leyandlu leya Soweto. Nothi anqamele kuya lapha yana kulwa mama kubuye ngene no Ben 10 like nje enze imsangano. Kodwa sometimes benqamela kuya khona. So ungathi ke umuntu ngoba nakho ehlala emjondolo noma ehlala emkhukhwini noma ehlala ku forum wena ohlala kuma big mansion bese ucabanga ukuthi into yakhe indoda ngeke iyiye lapha yana emkhukhwini. Ingancamela ukuyohlala khona emkhukhwini ithole ipeace, ithole uthando, ibe right, izizwe indoda kunokuba ilokhu ikhonkotwa. Hey, obani osport hayibo abantu besifazane singaphendukini osport ngagcina kuthiwa osport amadoda manje why sekuyithi